siyashiywa izinto, siyathethelwa izinto bese sihamba noNkulunkulu sikhululekile. Kunezinto okumele uyishaye indiva uthi enyameni bezingisiza, kodwa kwelika moya zingisiza. Kunezinto okumele uyithele ngenxa kaNkulunkulu. Nasi indlela zothu kodwa ukhethe yakho. Kodwa mina engathi ubungakhetha eyekuphileni le ezokwenza ukuthi konke ukushaya indiva ngobukhulu bokumazi. Kunezinto ekumele sishaye indiva. Kukushiwo ukuthi usibanibani yazi ubeke efika ebusuku, kodwa manje usefika kahle, useqoqekile. Khona izinto akaseshaya indiva, usekhetha indlela eye ekuphileni. Ake sivaleliseni ezonweni ngobukhulu bokumazi uNkulunkulu. Ake sivaleliseni ezintweni uNkulunkulu akangazidingi. Uyashiywa, kuyavaleliswa. In Christ, driven by mission, which is to make disciples. Wenzani uJehova? Umlilo uvela uyehla same time. Uzukhotha ngisho amanzi aye kulomsele koma kwathi geqa. Lithi sikaNkulunkulu abantu bonke laba babememeza uBhali bathi impela lo uNkulunkulu uyo kumele ukhonze, uyo kumele ukhonze, uyo kumele. Indaba esifundayo ikhuluma ngoJakobe efuna ukubambana noNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kusho ukuthi uJakobe wayefuna ukusuka kwenye ilevel aye kwenye ilevel. Haleluya. Kukhona izinto akayifuna ukuyibona kangcono egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Uma sifunda ke izwi lenkosi lithi wawelisa. Amen. Haleluya. Lithi wawelisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yayibala ke izinto akayiwelisa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Lithi wawelisa unkosikazi wakhe nabantwana bakhe nezincikazi zakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kwesinye isikhathi kuba nezinto ukuze sikwazi ukubonana kahle noNkulunkulu, kuba nezinto ekufanele ukuthi siwelise. Haleluya. Kukhona lali ngidla khona lelithi nalokho. Nikhona bazalwane? Elithi nalokho. Kukhona kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzamile ukwelisa, kodwa kwase kuba khona lento le oyishiyayo. Namhlanje ngathi besingakhuluma ngokuthi nalokho. Nikhona bazalwane? Lithi nalokho engathi besingakwelisa egameni likaJesu. Haleluya. Nalokho okwenza ukuthi uNkulunkulu angakhonzeki kahle engathi besingakwelisa. Haleluya. Ukuze siwabone kahle amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Kunalento ethi mosuthandaze kahle kodwa besiyabuya idlule engathi besingawelisa konke egameni likaJesu waseNazaretha. Haleluya. Kunalento sima suthandaze kahle ivela ikutshela ukuthi hayi phela wena naleyo engathi besingayiwelisa ukuze uNkulunkulu akhonzeke kahle egameni likaJesu waseNazaretha. Oh haleluya. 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 Izinto zonke zibe sobala. Awu amen. Azibe sobala zonke izinto ukuze uNkulunkulu akhonzeke kahle. Ake siwelise nalokho. Awu haleluya. Bazalwane ziyaweliswa izinto uma sifuna ukubambana noNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu esimkhonzayo akashethwa akacuthwa futhi uNkulunkulu nje oyimele egameni likaJesu waseNazaretha. Uma ufuna ukumbona kahle ephila kuwe welisa. Haleluya. Welisa. Welisa. Nalokho kubambezelayo, nalokho wena othi ukuvalele phansi kwenyawo, ikho lokho kuphazamisayo engathi besingakwelisa. Haleluya. Ukuze ufike kahle kwilevel la uNkulunkulu akakufuna ukhona, ukuze wezwe kahle amandla kaNkulunkulu ephila kuwe welisa. Haleluya. Shia.
welisa. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngisanda kusindiswa. Nganginezinto zami ababengifake zona. Bengifake zona bethi ziyaqinisa. Kodwa ngangigula khona zikhona. Haleluya. Ngangigula khona zikhona. Ngihamba ngiyela ngangikhonza khona zikhona, kodwa futhi ngithi ngiyekuphileni, kodwa futhi kukhona izinto engiyifakele kodwa ngikwazi ukuphila. Kodwa kwalukhuzana wakhulunywa izwi elafika ngalelo langa kwathiwa weni nanonke enisindwayo. Ngayibona ukuthi nami ngiyasindwa, ngisindwa. Haleluya. Zasala waphila uJesu. Awu haleluya. Ziyasala izinto. Kwangisiza ukuyiwelisa lesi ngayiwelisa, ngasala ngaphila noJesu. Ngambona ephila kimi, ngambona engilekelela, ngambona eletha ukuthula egameni lika Jesu. Ngangasalala ebusuku sinikezwa zonke izinto kuthiwa zizongisiza. Haleluya. Zibekwa izinto, zibekwa phambi kwami, kodwa kwashuthi ukuthi khona umuntu ofunakalayo. Haleluya. Angithi yena mayezofika ufika qhelise konke, wafika waqhelisa zonke izinto, kwase kungena yena. Oh haleluya. Wasengena yena uMafohla, wasengena yena lo olungisa izinto. Ekseni sizothi ukhona umuntu olungisa izinto, ukhona umuntu oqinisa imiso. uJesu loyo ukhona umuntu osebenza efihlakalweni. Ngilanga kwabiza omunye umuntu wathiwa keze ezosilekelela. Angazi kwenze njani namhlanje, sahlala samlinda. Laba abantu labana bayakwazi ukubekezelela. Uyakwazi ukubekezela noma ungakwazi ukubekezela, abahlonishwa laba bantu. Wafika wathi namhlanje kusukela namhlanje angigezi anklini. Wathi no 3 days ningalokhuzani ningezi uklina la. Sakwenza lokho ngoba sasingenalo ithemba eliuJesu. Amen. Sawuhlonipha umthetho lo walomuntu akawushoyo, futhi sasenza sure, kwakwenziwa sure ukuthi akulalelwe lo muntu okhulumile. Kodwa wasefika uJesu. Naye ngomdlalo mayifika kumuntu kufanele afika sathwe, kufanele afika thotshelwe, kufanele afika hlonishwe, kufanele kube nezinto eziweliswayo ukuze kwenzeke kahle izinto. Nathi sina amasiko ethu asekholweni ekumele siwagcine ukuze izinto zethu zihambe kahle egameni lika Jesu waseNazaretha. Uyasizana ngeqiniso, kodwa engathi besingawelisa. Haleluya. Cela ngivulele uPhilip 3 mamkhoza verse 8. Uyaweliswa bazalwane. Haleluya. Asihambi nakho konke. Haleluya. Ukuze uNkulunkulu wethu abonakale asichaki. Kumele sihambe noNkulunkulu, sihambe sikhululekile. Kumele sihambe noNkulunkulu kunezinto zehlazo esilahlile ukuze uNkulunkulu wethu abonakale kahle phakathi kwethu egameni lika Jesu waseNazaretha. Sihambe noNkulunkulu singenawo amahloni. Thohlabelelayo anginamahloni ngaleli vangeli. Awu amen. Haleluya. Ube intombasane nje ihamba ingenamahloni ngevangeli. Awu bafethu uhambe ungabi namahloni nevangeli. Sizothe mina kwaseke. Oh haleluya. Akwaseke ukuthi ubani uNkulunkulu osephila kulentombasane. Akwaseke ukuthi ubani uNkulunkulu osephila kulomama. Siyashiwa izinto, siyathethelwa izinto, bese sihamba noNkulunkulu sikhululekile. Asikwazi ukuthi uma sefikile singakwazi ukukhululeka. Haleluya. Nansi imini yenkululeko. Oh haleluya.
Nasi imini yenkululeko elekelela umuntu umewelisile. Unenkululeko. Isafika yini imini yenkululeko lekwenza ukuthi ungabi namahloni, ngoba lithi izwi kaNkulunkulu onamahloni nami ngiya kuba namahloni naye. Isifikile yini kuwe imini yenkululeko? Usukhululekile yini? Hawu haleluya! Usukhululekile yini? Nansi imini yenkululeko. Usuwelisile yini? Nalokho othi mawulele ebusuku kuvele kuvuka ukuthi phela wena ubani. Sekusuwelisile yini? Engathi besingawelisa. Awu haleluya, ukuze sikwazi ukubambana naye egameni lika Jesu waseNazaretha. Oh haleluya. Alifunda mami Khosi. Chapter 3 verse 8. Abasefilipi chapter 3 verse 8. Isihloko sakhona sithi ukulunga okukuKristu kuyinzuzo. Verse 8. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Amen. Oh hallelujah. Hallelujah. Yes. Kunezinto ekumele sishaye indiva ngobukhulu bokumazi. Awu haleluya. Uma sefikile uJesu kunezinto ekumele zidede. Uma esefikile umkhululi ezokhulula umuntu kunezinto ekumele sishaye indiva ngenxa yokukhulu bokumazi. Kunezinto thina inyama yethu eyithandayo kodwa uma uJesu esefikile kumele silahlekelwe izona. Jesu. Hallelujah. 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 Jesus. Ungena umkhululi kuphuma ezinye izinto. Awu haleluya. Akakwazi umkhululi ukungena ahlale agcile kukhona ezinye izinto. Kodwa akubiza ukuthi kube nezinto esishaya indiva. Oh haleluya. Sithi yebo abanye bayasenza kodwa ngenxa yokuthi ukhona umuntu osefikile kumele singilahlekele, kumele ngisishaye indiva ngobukhulu bokumazi. Awu haleluya. Akumele ngihlale naso naye ekhona ngoba kuzophithizela. Haleluya. Kunezulu esesikhulunywe sithi thiwa amakhosi amabili awubusi esibhayini sonto. Haleluya. Usuthi akukwazi ukuba nezinye izinto kanye kanye noJesu futhi khona ezinye izinto khanye naye akube kodwa. Awu haleluya. Kwathi angithi emini khethe yakho ngoba indlela zimbili. Awu haleluya. Awukwazi ukuhamba endleleni embili kodwa khethe yakho. Awu haleluya. Khetha eyakho. Khethe yakho. Kunezinto kumele uyishaye indiva. Uthi enyameni bezingisiza kodwa kwelika moya zingisiza. Awu haleluya. Kunezinto okumele uyidele ngenxa kaNkulunkulu. Khethe yakho. Khethe yakho. Awu haleluya. Ungabanjezela ukuhamba endleleni embi kodwa hamba endleleni eyodwa. Khethe yakho. Khethe
lezi ndlela ziyashiwo. Haleluya. Lezi ndlela ziyashiwo ukuthi enye iya ekufeni, enye iya ekuphileni. Awu haleluya. Umuntu umbona ngendlela akaphila ngayo ukuthi indlela yakhe iya kuphi. Awu haleluya. Umbona ngempilo akayiphilayo ukuthi lo muntu indlela yakhe iya kuphi. Oh haleluya. Nasi indlela zothu kodwa ukhethe yakho. Kodwa mina engathi ubungakhetha ekuphileni. Le ezokwenza ukuthi konke ukushaya indiva. Ngobukhulu bokumazi. Haleluya. Ukuthi wafika umsindisi ikhona amehlo ami avuleka. Bengingofileyo manje sengiyaphila. Awu haleluya. Bengihamba izindlela zobumnyama kwasiwa ukuthi mina ngihamba indlela zobumnyama kodwa wofika uJesu wazokhanyisa impilo yami konke ngikuthandayo ngakushaya indiva. Kunezinto ekumele sishaye indiva egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Oh haleluya. Kekushiwo ukuthi usibani yazi ubeke efike ebusuku kodwa manje usefika kahle, useqoqekile. Khona izinto akaseshaya indiva, usekhetha indlela eye ekuphileni. Hawu haleluya. Engathi besingayikhethela indlela ezosiza, engathi besingayikhethela indlela ezosenza ukuthi kubonakale ukuthi siphila impilo right. Umuntu uyayikhethela. Engathi ungakhetha kahle, engathi ungawelisa, engathi ungakushaya konke indiva. Uthi konke ngokwasezweni kuhle, kodwa mangiya ngokwasezwini akukho kuhle. Egameni lika Jesu konke obe kuyinzuzo kimi ngakushaya indiva. Haleluya. Zonke izinto engangithanda zithandwe inyama yami ngashintsha. Ngakhumbula ukuthi ngingumfokazi. Awu haleluya. Ngakhumbula ukuthi angakhile la. Ngashintsha. Awu haleluya. Ngoba uma ngabe umfokazi awuphili impilo yala. Haleluya. Uphila impilo yasezulwini kodwa usemhlabeni. Ube nomehluko okhombise lo ukuthi ungumfokazi. Awu haleluya. Asikwazi ukuphila impilo yasemhlabeni bese sithi masifika ngale siphila impilo yasezulwini. No, impilo yasezulwini siqala sila ngokuthi sikwazi ukushaya indiva zonke izinto. Silahlekelwe ezinye izinto ngenxa yokuthi sifuna kungena uNkulunkulu, ngenxa yokuthi kufuna kungena uJesu ephile phakathi kwethu. uNkulunkulu emini awukusahlule, uNkulunkulu emini akusenze siwelise lezi zinto ongayidingi ngoba thina singabafokazi. Egameni lika Jesu asibabala. Into echaza ukuthi asibabala izimpi esibhekana nazo egameni lika Jesu waseNazaretha. Kodwa into emnandi siye ekhaya. Ya, uma senze kahle siye ekhaya. Kodwa into ekumele siyenze ukuwelisa. Haleluya. Khona nezinto ezenziwa emndenini yethu kumele sishaye indiva ngenxa yobukhulu bokumazi egameni lika Jesu. Haleluya. Kunezinto ekufanele kuhlukane inhloko nehlanje. Jesus. Haleluya. Kumele kube nempilo esikwazi ukuyikhethela yona. Uyikhethela uyinqumela isinqumo sakho uthi angisakwenzi lokhu. Oh haleluya. Ngiyacela abafethu mina angisakwenzi lokhu ngenxa yobukhulu bokumazi. Awu haleluya. Angikwazi ukudayisa ngoJesu wami. Angisakwenzi lokhu. Angisakwenzi lokhu. Angisakwenzi lokhu. Haleluya. Makwazeke ukuthi angisakwenzi lokhu. Khona umuntu ofikile washintsha impilo yami. Angisakwenzi lokhu. Haleluya. Kuyavaleliswa nasentweni uthi yebo bafethu besihamba sonke kodwa baba yini. Khona umuntu esengimtholile, khona umuntu ongitshelile ukuthi izinto siyaweliswa ukuze ngibambane kahle noNkulunkulu. Ukhona umuntu osezongilungisela izinto. Nina bengithi nizongilungisela kodwa nihlulekile. Khona umuntu ongcono sengimtholile ozongilungisela izinto.
konke ngakushaya indiva ngobukhulu bokumazi. Sengazana naye, sengazana noJesu, sengikushaya indiva. Yebo bekumnandi sisonke ngokwasezweni kodwa bhabhayini. Awu haleluya, awu haleluya. Bafethu ake sivalelisene entweni eNkulunkulu akangayidingi. Awu haleluya. Ake sivaleliseni ezonweni ngobukhulu bokumazi uNkulunkulu. Awu haleluya. Ake sivaleliseni ezintweni uNkulunkulu akangasidingi. Uyashiwa, kuyavaleliswa. Haleluya. Asivaleliseni sikushiye. Ngithanda malithi wawelisa, kusho ukuthi kwasase kwahamba konke. Haleluya. Wawelisa wathi hayi akusase kuhamba makufika imvula kuhambe nemvula, mina ngisale mina noNkulunkulu. Haleluya. Ngisale mina noNkulunkulu ngikhululekile egameni lika Jesu waseNazaretha. Oh haleluya. Engathi wayethatha isinqumo ethi noma mndeni wami ningathini kodwa ngicela ningishiye noNkulunkulu wami. Oh haleluya. Ngicela ningishiye namazulu. Shilo athi ngeke ngishiye cha ngingedwa. Awu haleluya. Cha angingedwa. Uma Nkosi sengibambelele kuwe, uma sengikushaye konke indiva, uma sengivalelisile ezintweni, angingedwa. Ungasabi ukushiya, ungasabi ukuwelisa ngoba ithele ukuthi usala wedwa. Ngeke usale wedwa, uzosala naye. Khona izinto akazozenza uNkulunkulu. Haleluya. Noma ngabe kuthiwa ngokwenyama, ubona ukuthi mangabe ukhetha uJesu noma uwelisa, uzongasali nalutho. Kuphuma utho kungene utho. Awu haleluya. Awu haleluya. Futhi ezikaNkulunkulu ke izinto mayingena zifike zimultiply zibe ningi egameni lika Jesu. Haleluya. Uthi noma ngabe kuthiwa uyayisebenzisa, uyisebenzise ukhululekile ngoba sivela eNkosini. Uzisebenzisa ukhululekile, unamandla, ungasabi lutho, ungenalo uvalo ngoba izinto zikaNkulunkulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyawelisa. Lapho uma ngabuza ukuthi uma ngishiya lokhu ngizosala nani, khona uzosala nakho. Uma ngishiya lokhu ngizophila ngani? Uzophila. Kuyaphilwa. Uyayenza indlela, kuyaphilwa. Kodwa wena nje welisa egameni lika Jesu. Hallelujah. Amkhoza Matthew 16 verse 24. uNkulunkulu akasisize bazalwane sihambe noNkulunkulu siwelisile ukuze sikwazi ukuba nezimpande. Uma uwelisile uyakwazi ukugxila kakhulu ezintweni kaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngoba ithemba lakho lisuke liNkulunkulu. Cela ngifundele mama 24 yeah. Matthew chapter 16 verse 24 and 25. uJesu ukhuluma ngokuhlupheka kwakhe nokwabamlandelayo. Verse 24. uJesu wathi kubafundi bakhe, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe angilandele. Ukuba yilona lowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakubufumana. Amen. Hallelujah. Amen. Isizwe Nkosi, uma umuntu ethanda, uJesu ukhuluma nomuntu uthi uma umuntu ethanda ukuza kimi makazidele. Akazidele.
uyakwazi ukuyidela usuwamukela uba nalezi zinto lezi zokuthemba zokuyilahla zokuyinikela uthi uNkulunkulu sengiyinikele kuwe egameni lika Jesu waseNazaretha. Oh haleluya. Sidele ngisho izinto esithandayo. Haleluya. Sidele ngisho nezinto ezithandwa inyama yethu egameni lika Jesu waseNazaretha. Oh haleluya. Ngoba sifuna yena siyazidela. Oh haleluya. Kusuthi siyazinikela kuye sithi Nkosi impilo yami yonke sengiyinikele kuwe. Ukuphila kwami sekukuphila okukuwe. Ngaphandle kwakho Jesu ngenze lutho. Haleluya. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Oh haleluya. Bafethu izinto ziyadelwa. Haleluya. Ziyadelwa izinto ezamagugu kithi. Ziyashiywa izinto. Sithabatha isiphambano sakhe simlandele egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Zonke izinto ezingekho right ziyadelwa. Zonke izinto uNkulunkulu akangayifuni ziyadelwa. Haleluya. Haleluya. Amahlazo ayadelwa. Siyadela nje siyashiya izinto. Kunezinto ezidelwayo sidele noma ngabe kuthiwa inyama yethu iyayithanda kodwa ngoba sifuna uJesu siyazidela. Siyadela izinto. Kunezinto ekumele sidele ukuze akhonzeke kahle uNkulunkulu. Kunezinto ekumele silahle zehlazo egameni lika Jesu siyadela. Asikwazi uhamba nakho konke. Amen. Asikwazi ukuhamba mamkhoza sithwele imithwalo kodwa umkhululi esefikile. Asikwazi ukuhamba nezinye izinto uNkulunkulu akangayidingi phakathi kwethu. Haleluya. Kodwa kufanele ukuthi thina izinto sizilahle. Amen. Ziyalahlwa izinto umuntu asale yena yedwa akhonze uNkulunkulu kuphela. Unezinto emini ekumele silahle kunokuphenduka ekumele sikwenze. Ake siphendukele emini siphendukele kuJesu. Ake siphendukele kuJesu. Ake siwelise. Ake siphendukele kuJesu. Ake sitashe nansi inqaba. Nansi inqaba. Uqashe kuphi wena? Yiphi inqaba uqashekile? Kodwa emini ngizothi kunenqaba uJesu. Nansi inqaba emini. Nangu uJesu odinga ukuthi uzidele konke ukuthandayo ukushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Uyamazi yini? Uyazana yini naye? Uyamazi yini? Awu amen. Usuke wabatshela yini ukuthi wena unenqaba wacasha kiyo? Bake bakuzwa yini uhlabelela uthi enqabeni nguJesu ngizocasha enqabeni nguJesu ngizocasha enqabeni nguJesu ngizocasha ngizocasha
uhlobo nomzalwane oqashe enqabeni uJesu. Oh haleluya. Lithi noma izulu lithuma uthangesabi ngoba kunenqaba uJesu enqashe kuyo. Sinenqaba uJesu. Ufuna ukuyibona Hey Nkosi yami. haleluya. Hallelujah. Bethi betatasele omakhelwane benza zonke izinto kodwa uthi oh haleluya. Uthi ngibonile inqaba unezinto ebede kumele zenzeke kodwa zenzekanga yevimbi inqaba. Shamama Oh yeah. iyavimba Yes. iyavimba inqaba. Jesus. Kunenqaba ekumele sithathe. Nkosi yami. Kunenqaba ekumele sithathe mamkhoza ekwazi ukusilungisela izinto. Inqaba uJesu. Kunenqaba ekumele sithathe sihlale kiyo haleluya ukuze singakwazi ukuzanyazanyiswa. Kumele sithathe uJesu sithathe lenqaba. Hallelujah. Noma ngabe wena uyahluleka kodwa yona ayihluleki. Hey Nkosi. Oh haleluya. Hallelujah. Noma ngabe wena uyahluleka kodwa yena ayihluleki. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Kuke ngoNovember lapha ekhaya kwafika umoya bangifonela bathi nansi indlu iyaphephuka impela usilingi ngathi uzowa wonke. Ngavele ngashona ekhoneni ngisemsebenzini ngathi wena ophezulu konke wazi konke uNkulunkulu. Awu haleluya. Ngathona uNkulunkulu wazi konke. Kwavele kwasala nje iportion encane ukuthi engikhombisa ukuthi ibingakanani. Haleluya. Sinenqaba uJesu. Awu haleluya. Sinenqaba uJesu ekwazi ukusilekelela esithi masimemeza besiyaphendula egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngizothe mina uhlale kahle naye khona into ozoyibona. Ngizothe awudedele manje awudedele zonke izinto ukuthi udedele inqaba. Awuvumela inqaba ingene ekhaya kwakho egameni lika Jesu. Amen. Sesothandaza. Kodwa ngathi ubungadela konke bese uhamba uye enqabeni uJesu khona into ozoyibona. Amen. Khona into ezoyibona. Lo owenza izinto zenzeke khona into akazoyenza. Engathi besingamdedela. Amen. Engathi besingamdedela athatha indawo yakhe egameni lika Jesu waseNazaretha akabuse phakathi kwethu. Akayibuse impilo yethu. Akayibuse impilo yethu. Ukukhuluma sekuwumlando ukuthi nganginje. Hey Nkosi uJesu. Ah uJesu. Uzwakala ufakaza uthi uNkulunkulu nganginolaka. Hey Nkosi uJesu. Kodwa ngelinye ilanga kwehla izwi ngakwazi ukuliwelisa lasuka. Awu haleluya. uNkulunkulu bengine enga kodwa kwehla izwi langakha yawela. Jesu uNkulunkulu akasize siwelise zonke izinto. Kisweliso ngishona lezi impungushe ezincane. Kunempungushe ezincane kumele siwelise egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uyasizana ngeqiniso. Uyasizana ngeqiniso. Kodwa kunezinto ekumele siwelise. Kunezinto ekumele sidele ukuze sikwazi ukubambana naye. Ukuze sikwazi ukumbona. uNkulunkulu akasilekelele bazalwane. Uma ungakawelisi kahle uthola ukuthi ngelinye ilanga ufika ubusiseke uthi asinamhlanje ngibusisekile, kodwa kulele kungafika isimo bese uyashintsha kusho ukuthi awakawelisi. Uma usuwelisa ithemba uNkulunkulu uthi nalokho inkosi uzongilungisela khona. Ake sithi isimo masifika
singakwazi ukukufica sazi ukuthi mase sisokufica ukuthi ngowubusisekile namhlanje sithi uma uthi uzo test ufike uyipass engathi besingawelisa ke siyipass test haleluya uthi mawuthi uyafika ekhaya kube nento ezokucasula bese ungacasuka uvela uhleke uthi hey Nkosi uJesu simangala izimo kunezimo ekumele siyiphase kunezimo ekumele siwelise egameni lika Jesu waseNazaretha amen ukuze uNkulunkulu akhonzeke kahle egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen khona kwesinye isikhathi uthola ukuthi usekhaya usuthethe kwaze kwa over sekuvulaka uma usuthi uyothandaza akusathandazeki uNkulunkulu methu ufuna ukukhuluma nawe akasakwazi ukukhuluma nawe ngenxa yokuthi manje kunezinto eseyitshalekile kuwena egameni lika Jesu waseNazaretha sekuvele nje kwavuka ezinye izimo wayibona ukuthi hey nami ngathi akuseyimina ke lo egameni lika Jesu ngathi mazenze kuhambe uyibuka esibukweni uthi hayi mina ngeke ngikwazi ukwenza lokho ngiyumzalwane mina sithi masifika ukuthi ngiyumzalwane angikwazi kuba neenga ngiyumzalwane angikwazi kuba nolaka ngiyawelisa ngegama lika Jesu inhliziyo encane ngiyayiwelisa ngegama lika Jesu ukuze uNkulunkulu engimkhonzayo akhonzeke kahle ngiyawelisa siwelise nezimo ezenzeka empilweni zethu khona lezimo lezi ezenzeka empilweni zethu esingafuni ukuyikhohlwa singafuni ukuyidela ukuthi yebo zenzeka kulungileke kodwa siyeni phambili haleluya kwesinye isikhathi uzuthi kuNkulunkulu wayekhona ngaba kwenzanga manje no dlula siwelise ukuze umbone uNkulunkulu welisa konke okuphazamisayo siwelise ngisho nezifo siwelise egameni lika Jesu waseNazaretha sithi mayivuka sithandaze sithi ngegama lika Jesu asinakuhlala phezulu kwemizimba yethu egameni lika Jesu simkholwe uNkulunkulu noma kunjalo uNkulunkulu akayekwa uNkulunkulu akadedelwa egameni lika Jesu waseNazaretha asiweliseni bazalwane asiweliseni ukuze akhonzeke kahle uNkulunkulu asiweliseni ngizwile isandla sakhe simthinta ngizwi lakhe likhuluma sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane sasuba pheze sesithandaza Jesus abamzwile yena ekhuluma impilo yabo ayibisafana suka mfethu suka sawusuwelisa konke impilo yakho ngeke isafana uma usuwelisile ngeke isafana uma usuwelisile khona uNkulunkulu into akazoyenza welisa noma ngabe kuthiwa ukuphatha kabi kubhlungu enhlizweni uyopha kodwa welisa ukuze ube right ukuze ube kwiposition yoNkulunkulu welisa ungabe usagcina nje kukhiphe ngempela kuhambe ngempela ukuze ukwazi kuba kahle noNkulunkulu welisa shiya ngempela shiya lahla dela nje sawusudela dela lahla shiya welisa
welisa. Kuyabambezela, welisa. Dela ngempela sawusukuyeka kuyabambezela. Awukwazi ukufinyelela kahle entweni kaNkulunkulu, ukwazi ukubambana naye. Shiya nje kushiye. uNkulunkulu uzoyibonela. Kushiye ngeke kuze kusize. Kukhona ukuphila okuphakade okumele ube nakho. Ukhona ukuphila okuphakade okumele ukuthole. Ikhona into uNkulunkulu akafuna ukuyenza. Shiya. uNkulunkulu uyakhuluma nawe ukhohlwe ngenxa yokuthi kusena lezi zinto. Shiya, dela ngeke kuze kusize ngalutho. Dela kuyeke noma ngabe thu nezathu ngakho kodwa kuyeke. Khona umuntu onendaba nawe, kuyeke. Dedela uNkulunkulu athathe indawo yakhe. Shiya izinto zobumnyama, shiya izinto uNkulunkulu akangeyidingi phakathi kwakho. Kuyashiwa. Ubabonile abanye bazenza bona kwenzeke kodwa kuwakwenzeki. Shiya, kunalento ehlezi ikhuza ithi hayibo. Shiya, sawusudela. Yiza kuJesu. Khulu bokumasa benza ukuthi udele. Sekwanele manje. Kwanele manje. Kwanele. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Hallelujah. Sacela ukuthandaza nabantu abathi ngifuna ukushintsha manje, ngifuna ukwelisa manje. Awushapa bosanta, ngicela ukwelisa manje. Impilo yami ngiyayibona ukuthi ayiphelele kahle. Ngelinye ilanga ngishintshe ngibe omunye umuntu. Khona into engiphazamisayo. Akakhonzeki kahle uNkulunkulu. Ngidinga ukwelisa. Singabathola yini abanjani abathi ngidinga ukwelisa? Ngidinga ukwelisa ngishona namagqubu. Khona izinto ezenzeka kimi zihamba zabe zishumayele zivuka ukuthi wena mina ngenza ukuthi kodwa nanga umkhululi.